esakufica ke thina safica bebhizi befuna ukulaunch besayorganizile sebekhonza ngaphakathi. Okokuqala kwakubalekile ukuthi uma ngabe abafundi benkonzo beorganize iculture yenkonzo iphile phakathi kwabo sebengaphakathi kuma institutions. Zafika ingceku ezazingabafundi, so mase bengabafundi sihlala nabe rest ke manje, so kwase kuba nalokho kuphilisana ukuthi hayi nengceko zangaphandle gcine singasezike ngaphakathi regularly sesikwazi ukuthi hayi ubaba uDistrict umpriest uyinurse. Akhumbula nje ukuthi kwafuze kuphaswe ivote, SRC vote at that time ukuthi siyaba recognize nabapostoli ngoba ayikhona into ethi but amabandla asemaningi waba nogqozo olukhulu ukuthi the tax expand. But ngiyakhumbula nje ukuthi at the time efuna expand ize ibe ukuthi at a central level, but sase sicela ukuthi hayi akaqala ivutho la ku province. Ncansi, he's one of the founders of uTaxo. So said naye la sifuna uku-interview us understand ukuthi uTaxo waqhamuka kanjani, kwakuyini uTaxo. Yeah, yileyo nto leyo esifuna ukumbuza uba kodwa ngaphambi kwesifike lapho sekubingelela Nkosi yamakhosi. Sibengelela boGwabini, sibonge ukuthi sesizatholana emva kwesikhathi sizama ukuthi sibonane. Ngumzalwane ukwazi kwenkosi wakayengwa kuyona lenkonzo kaPhostoli washimamile kuKristu. Ngingasho nje ukuthi ngiyoqeda iminyaka ewu-40 ngumzalwane manje ngoba ngazalelwa kuyona lenkonzo and ayikho enye inkonzo engiyaziyo. Ngithanda ukuyi-correcta ke le ndawana ye-founder Gwabini ngoba iyasikhanda isidididi nesiyaluyalo kakhulu enkonzweni ngoba umuntu wafika kukhona okwenziwayo. Babekhona abafowethu nodadewethu esikhungweni, ngafika eMangosuthu ngo-2006. So angifuni ukuthi ngibe sengizinika i-crown yobu-founder, ngingakholwa futhi ukhona nomuntu ongazinika i-crown yokuba yi-founder ngoba into eyambuleka kubafowethu nodadewethu esikoleni. I think mina ngifika ngo-2006 second semester, bebelo bezama-ke the previous year which was 2005 2004 lapho mangizwa nami besixoxela. Kwakukhona udadewethu uThabile, kwakukhona udadewethu Nonhlanhla, kwakukhona bafowethu Ngcobo, kwakukhona abafowethu engabaficayo kwase kuba uMthiyane naye uMtshali. So esakufica ke thina safica bebhizi befuna ukulaunch besayorganizile sebekhonza ngaphakathi ngoba nje ngalesikhathi ngifika uchairperson kwakuwuMtshali. Ngingenaso isiqinisekiso of the previous leadership noNonhlanhla udadewethu, kodwa ngazi ukuthi ikomiti elaliholwa bakuMtshali mangaphosisi was the very first one to be instituted elaba functional. So laba abanye they were on the pre-stages of trying to secure ukuthi i-institution recognize ibandla labapostoli. Ngiyakhumbula nje ukuthi ngifika kwakune-issue ye-constitution, yange-constitution dealer directly ne-student wing, kodwa kwathatha i-constitution yenkonzo. Ngaleso sikhathi futhi inkonzo nayo yayinama-issues, kunamacala lawa ekhona. So sagcina nje ngaleso sikhathi ubaba uMveleli uNdimande was the chair of the upper house kwi-province. Ngiyasikhumbula nje siyoyicela samba sinike permission ubaba uMveleli uMahlangu, but ngakafika esikoleni ngiyakhumbula futhi ngoba kumuntu ngeke akufihle ukuthi uba uMphosolo Khumalo besihlala naye endlini kukhona kokunye bekukhuluma ngizwa nami ukuthi kufanele i-constitution. Ngiyakhumbula igama ladadewethu Thabile impela liphatheka ukuthi kufanele i-constitution ngoba bafuna ukusungula inkonzo ngaphakathi. I think wayithola ke le constitution, but mase sayifica futhi sayiyona nje ingeyinkonzo. Kwase kwenziwa ama-amendments now and then ukuthi accommodate abafundi ngoba yakhuluma kakhulu nge-motherboard yenkonzo. So ngizama nje just to give a background of where I fit in, where I come in. Hayi ukuthi umuntu wafika kungekho kuzanywayo, kwakuzanywa, but uthe uma isihlangana isilaunchwa we were part and parcel of that. Yeah. So i-constitution iyona eyasiza uTaxo ukuthi ube recognized ekoleni, iyona into efunakala ukuthi inkonzo ibe recognized. Yeah, I think uma ngabe i-organization because ngaphakathi kunebandla lamaLuthela liluso, so the Lutheran Church bese kuba
organization yabafundi, kuno NATESA, kuno SASCO, ma-political movements, kuno DASO, kuno SADESMO, just to quote ukuthi how do the students organization work. So kuba ne-mother body. So i-mother body, i-organization yebandla lethu, ikhuluma ngenkonzo jikelele. Uma ikhuluma ngolusha, ikhuluma ngolusha, but ingakhulumi ngabafundi. Ingakho bekunama-committee ngaleso sikhathi kwakuse set up ye-central committee. Central committee yayina mthetho yayo nayo. I-cascaded down to ama-provincial structures. Ibese kubo Sunday school. My understanding ukuthi-ke yayingekho into ethi go beyond muqeda umatric, because inkonzo yethu biphelela laphaya kuma learners ey'koleni, ngoba inkonzo kwi-calendar it has been a standard event, i-pre-exam prayer. So i-pre-exam prayer ke biphelela ka-matric. Anything beyond that yayingaba khona. So I think abafowethu uma bembuleleka, it was closing that gap, ngoba bafica nabesikoleni amanye amabandla ayi-organizile and akhonza ngaphakathi. Because mangikhumbula kahle nje umamncane wami wayefunda uNgoye nobaba wakho uZungu wayefunda uNgoye, babekhonza uNgoye kodwa babekhonza ngaphandle. Banike engibaziyo nami, kodwa ke okwase kusiqoqa manje ukuthi mase singaphakathi asikwazi ukuba ibandla elabantu abadala. Ingakho ke constitution sekufuna accommodate the student part of it, ukuthi ama students ayigovernisha kanjani isikole, sicontribute kanjani, how to interlink the outer part of the church and the internal part of the church. So it has to do directly with ama organization. It has to do directly with ama students, sorry. Yeah. Oh, siyabona. So i-constitution kuma i-amendwa ke kwakuhlanganwa ke kubona ukuthi ikuphi la singafaka khona, ikuphi la sikhava khona, ngasikhava khona ukuthi impilo yangaphakathi siphila kanjani. Obviously mase siyenzile kwafuze ihambe yo-approve. At that time besebenza nobamveleni Mahlangu ukuthi naye ama-amendments babesifisa ukwenza. Escalated futhi to Baba Mpostoli uNdlovu at that time wakade ebhekile noma wayekhona babukhumalo ukuthi Baba Mpostoli wayesebenza close nathi kwababa uNdlovu. So any changes were noted. Bese ke kuthiwa ayihambani makuthi khona ubaba labasola khona besola, kodwa gcina ke yamukele ngaloo ndlela. As a result yaseba i-foundation ye-constitution ye-the text with those amendments ayenziwe. Awenziwa ngomuntu oyethu asihlanganyele sisonke eMangosuthu ne-committee nabafowethu nodadewethu ababeba nayo ke into yokuthi bangaba ne-input. So akekho wayevalelekile. It was never an individual's project. So uma le constitution isiyenziwe ke yayithini vision yena nanifisa ukwenza into kanjani, njengokuthi siyabona manje isi-organization manje usumkhulu, ama-students ayakwazi manje sihlangane endaweni eyodwa, kodwa ngaphambi kuba sibe lapho esikhona khona yayithini vision yena nifuna ukwenza into kanjani mhlawumbe? Baba, inhloso enkulu nami into engayificayo ukuthi inkonzo besikhuselile sikhula, sisafunda ezikoleni, siyalazi isiko lenkonzo nokubhekwa nokukhokheleka ngokolusha. Kunezinto ebewuthi uma usuka ekhaya buwazi ukuthi ngoLwesihlanu ngikhulele eMandeni, kuyahanjwa kuyohlangana ulusha kuhleshulwe isinkwa. NgoMgqibelo kube khona futhi inkonzo yamajunior eMandeni. Sasenza kanjalo nabazalwane futhi behlangana nabehlephula isinkwa. Kuphuma ivangeli lolusha ekuseni, inkonzo yolusha yayingena ekuseni. Emva kwenkonzo kwahamba kuphuma ivangeli, kwakuba nama-sport enkonzweni. So ngiyacabanga ukuthi abafowethu noma ekwakubonakalela ngaleso sikhathi ukuthi mase sengiphuma ke manje sengisesikoleni, ngoba isikhathi esiningi uma ngabe ningabafundi niphila emhlabeni wenu nje almost wodwa noma behlala ema-res, but isikhathi esiningi sespend esikoleni. So uyacabanga ukuthi mangabe kufanele ngifunde ngingene eklasini ngiphume ngo-4 and then ngiphume futhi lapho ngihambe ngiye ngaphandle ngiyokhonza phinde ngibuye futhi ngize esikoleni. So okokuqala kwakubalekile ukuthi uma ngabe abafundi benkonzo be-organize i-culture yenkonzo iphile phakathi kwabo sebengaphakathi kuma-institutions. Ukondleka kwemiphefumulo yabo ngokwesiko lenkonzo kube khona, ngoba masifike ey'khungweni zemfundo ephakeme iningi impilo ephilwayo,
spiritually kunama attacks, maningi abantu abaperform ama rituals abo nangamasiko empilo abaphila ngawo. So ke uyacabanga umntwana womphosolo usufikile esikhungweni semfundo ephakeme, kusho uthatha ibreak ekukhonzeni. Uma ngabe umuntu osabayo ke lokushini ngoba njengoba besikhala nje kwadi bekuba khona impilo yokuthi kuyabanjwa nenkunzi. So uma ngabe ethi umzali ungayi lapho uyokhonza uma usekhaya, ingakho ke kwaba khona lokhu ukuthi no, impilo yangaphandle siyenze sipractice ngaphakathi ngoba phela vele uma sisenkonzweni siyisibane esikhanyayo, ivangeli alivalwa. Okunye okubalekile ukuthi sishumayeze ivangeli ngaphakathi, but ke now iyaqala ke into ukuthi azekho ingcebo ngaphakathi. So ngenhlanhla ke enkulu uma sifika ngaphakathi abafowethu babevele benobudlelwano obuhle nobabumvelele uMahlangu. Ubabumvelele uMahlangu ngoba sesisondezela ingciko ezazifika ngaphakathi esikhungweni semfundo sosikhonzisa. Mase emva kwalokho futhi kuhanjwe. Kwahamba ke uNkulunkulu wayenza icebo zafika ingciko ezazingabafundi. Ngiyakhumbula nje sasinobaba uMveleli sasinobaba uDistrict Khumalo wakwamhlabe yalingana, wafika nobaba uMshumayeli noma ngasakhumbula kahle ngoba kungcobo yini. So bezoba abafundi. So mase bengabafundi sihlala nabe rest ke manje. So kwase kuba nalokho kuphilisana ukuthi hayi nezingceko zangaphandle gcine singasezike ngaphakathi regularly, sesikwazi ukuthi hayi ubaba uDistrict umpriest, uyinesi, uyinyanga. Ingceko ezina komshumayeli no priest. Students. Bengama students. Yes, they were students. So kwabo baba District Khumalo, kwabo baba Austin Ntombela, kwabo baba uMshumayeli uNgcobo engibakhumbulayo abafikayo bezoba abafundi. So ke kwase kubalula ukuthi hayi sesiyinkonzo sesiya ke kubaba uMveleli kodwa ngokomncebo. Mhlawumbe enye into umuntu angayichaza gwabeni zingakafika ingcebo la ekubeni ikomiti singakabi nazo ingcebo, sibe amakomiti saba njengabazali sibhekene sodwa. Ngiyakhumbula nje ukuthi kwakunonyaka la khona omunye wodadewethu wayegula edinga ukuphulukiswa. Sekufanele manje ke ahamba emshiyene esibhedlela. Asinayo ingcebo ngaphakathi. Mangabe ngu-chairperson odadewethu bayangibikela mina ngoba ngifundisiwe njengenkonzo ukuthi angeke ngize ngithathe udadewethu ngimfake ambulance, sihlangane sodwa sithandaze, sikhipha amadimoni, simphilise udadewethu before ayobona udokotela. So kwakusiza ke lokho ukuthi we were able now to practice internally iculture yenkonzo ekakhulukazi ekuphulukiseni. Sasihlangana kanjalo siphilisane udadewethu bengasayi ebhedlela ngoba wongifika emshiyeni wawuhlala emshiyeni kuze kuyoshaya 5 ekseni. Kanti uNkulunkulu sibonile emakhaya ukuthi uma uphethwe ikhanda ubuhlala ubaba akhipha amadimoni umuntu ephiliswa. So okukhulu kakhulu lokho baba nokuthi ke sase sisizana ke even academically. Abenza i-chemistry babazana, benza i-civil babazana, benza i-public admin babazana, we group each other together sifunde kuphaswe. Futhi ke okunye okukhulu kakhulu environment yasesikoleni ezikhungweni ephakeme iyashesha kakhulu. Esikoleni kade ugadiwe umzali, ugade uthisha nginengcebo ukhokheleka. Mase ufika ku-institution uhlala wedwa endlini, mhlawumbe hlala nibabili, isikhathi seyintombi sikhona. Ubona into enziwa abantu emhlabeni, kunama-bash, kuno-miss. It's not to say that is bad, but into engingakhulanga ngami nayo ngisho ekhaya, ngake ngiphume ekhaya ngicela ngithi ngiye ebheshini kumkhulu. Ngake ngiphume ekhaya ngithi ngicela ngithi ngiya kwi-concert thizeni. So kwakusenza ukuthi sikwazi ukuthi hayi siqoqane thina ngale nkathi kuzoba no-Miss Mangosuthu, sasihlangana sibambe inkonzo sijabulise nathi ngendlela esiyaziyo. Makuzoba nebash sasihlangana futhi ke sasize sikwenze thina njengekomiti ukuthi mase kuzoshaya u12 sekuzoba mnandi kakhulu, siphume ke sihamba. Sasinabazalwane ke abafowethu babugumbi ke nobabutembe babejima. Sivele ngithatha igora zenkonzo siyobabheka ke obazalwane ozungu lapha odadewethu obani ngeke ngibiza abantu ngamagama. Masifika nje awusiyaqoqa njalo singena esitimeliseni sibuya nawe siyohlala endlini kamfowethu esikhempe kuyona sihlephulisa inkwa kuze kuse besinda abantu. So gcina sekuphuma ke ukuthi hayi nabafuna ukujabulisa befuna belingeke ngotshwala nezinto eziphambene base besaba babazi ukuthi sikhona siyaqoqana. So ukuthi mabe kuzoba nebash
si-announce ukuthi sohlangana endlini yababa umzalwane ubani, sihlale sihlephule isinkwa, sisindeke, kuphilwe kanjalo. Kwenzeka-ke ngesinye isikhathi kwaba ne-bash. Kuleya bash kwashona ama-students ayi-4. And ila abanye abafundi nodadewethu babona khona ukubaluleka kokuyi-preserve thina ukuthi singayi kuleziya zinto. Angisho ukuthi zimbi, kodwa asikhuliswanga ngakho. Futhi uma ngabe uwumntwana kaNkulunkulu, uphethe ivangeli, ushumayela ngoNkulunkulu, ikhona indlela ongalindelekile ukuthi uyihambe, ikhona nempilo futhi ongalindelekile ukuthi uyiphile. I-Detoxo-ke ku-well-being yomuntu, yokwakha umuntu omusha, ifithile lapho. Now, academically as well, inkonzo yethu indlela eyayikhule ngayo babekhona ama-academics, but sibonile abapostoli bezama ngento ebizwa nge-Achievers Day. Now, i-Achievers Day yasungulwa ngesikhathi kababa umpostoli uMlangeni. Yaqala yenziwa la khona bekade ama-graduates enkonzo ehlangana, ebungazwe, ebongwa. Now, when uDetoxo ukhula, then now they were fitting into that bigger picture of ama-graduation ekade enzeka. Yakhula-ke, ya-interrelate-ke, yalinka kanjalo. But okubalulekile okunye okukhulu ukuthi ivangeli lihambe liye nakwabafundile, ngoba inkonzo yabapostoli isikhathini esiningi beyaziwa njengenkonzo yabantu angathi bayiqhaza uma ngasebenzisa leyo language, abantu abebedelelekile. So uma kufika-ke i-civilization yemfundo esiyigruphekile ngabantwana benkonzo, seliyahamba-ke ivangeli, siya kubantu abafana njengathi, physical appearance yethu, ukukhuluma kwethu. Uma kufanele ukukhuluma isingisi, uyazi ukuthi ngeke uthi umoya ongcwele uzokwembulela, kufanele ukwazi ukuthi ukhulume isingisi. So lawo ma-boundaries, ngicabanga ukuthi ukuzaleka kwe-Detoxo kwabulalile nalawo ma-barriers. Siyabona-ke manje we've got amanye ama-races, we've got abafundi abaya kwamanye ama-international countries, sigot abafundi abaya kwamanye ama-African countries ungakhulunywa khona isingisi. So iyahlangana-ke inkonzo yompostoli ne-vision esizwa kuthiwa ubaba phakathi wayenayo. Ngicabanga ukuthi kwakhela kulokho Nkosi ukuthi kuqhutshwa i-vision yamsunguli waleli bandla ubaba phakathi, kodwa isikhathi eyenzeke ngaso ilesi engisishoyo ukuthi uNkulunkulu, ngoba konke kunesikhathi sakho, ngikholwa ukuthi uyena owenze ngalesi sikhathi so-2006-7 ichume lento bese bakulapha ekhona namhlanje ngoba isikhule kangaka nje. Yebo. So uma uthatha selusungulile eNkhuzi Mangosuthu. How was it able to expand to amanye ama-varsity? Yini into eyenza ukuthi manje Detoxo ugcine ube mkhulu kangaka, ngoba uma usuka la eMangosuthu yini into encourage nabanye abafundi manje begcine sebenza nabo ngenza ngabo? Kwabeni ngenxa yokuthi njengoba ngithi inkonzo yethu vele ikhona kwesifundazwe, kodwa kwabalula ngoba njengoba ngithi ayikhona, zazikhona inhlanganiso zolusha. So ngiyakhumbula nje ukuthi emva kwethu siMangosuthu i-institution eyalauncha the following year kwaba i-UKZN. I-UKZN kwakunobaba wayumzalwane uBiyela at that time, wayesebenza nobaba uThusi. So vele iyakhela inhlansi, akusithina futhi sasikubantu lontshani, kodwa bonke abantu bayebona ukuthi awunansi iMangosuthu iyakhela esibanini. So kwasekuthi-ke basondela abafowethu nasasondela kubona, sacobelelana ukuthi senze njani thina ukuthi institution i-recognize inkonzo. Sabatshela i-process ngoba nathi kwafuze singene through SRC yethu. I-SRC yethu-ke ama-structures ebandla bayisevele sekhona eMangosuthu. Now ngiyakhumbula nje ukuthi kwafuze kuphaswe ivote, SRC vote at that time ukuthi siyaba-recognize nabapostoli ngoba yayikhona into ethi ayiphatha amabandla asemaningi. Kodwa-ke ngoNkulunkulu emuhle, ngaleso sikhathi kwakuwumpresident kwakuwuMaqhawe Sibitane, o-religious officer kwakuKhetha Dlamini. They were very instrumental in supporting ideology yabapostoli bengeyona inkonzo, because we were able ukuthi siveze i-value, sizimakethe nakubona, siba-invite uma ngabe kuba nezinto esizenzayo. Base bebona umehluko ngoba bebethi bona bawubona umehluko ngoba kwakade kunama-structures o-SO abasindisiwe babebakhulu ngoba wonke amabandla ayehlangana khona. So-ke lawo ma-barriers sasiwakhuluma-ke nabafowethu ngoba nabo bezohlangabezana nawo ama-institutions abo ukuthi udlula kanjani kulokho.
sakwazi ukuthi si-advertise kahle i-culture yabapostoli. Bayithatha abafowethu bama-institutions bayizama nabo, si-advise-ana, bakwazi ukulontsha. Emva kwalokho kwalontsha i-DUT. Uma ngikhumbula kahle, i-institution yokugcina ukulontsha kulama institutions ayekhona KZN kwaba uNgoye. Ngiyakhumbula ukuthi eUngoye kwakukhona abafowethu bakhona mangase bakhumbuli kahle, kodwa wayekhona ubaba njengamanje umzalwane, ngizomkhumbula umfowethu owns a BNB, but wayekhona umfowethu uyi-lecturer manje uNgoye, was very instrumental as well naye ukusupport. Wabekhona umfowethu uMandla akhe, ngiyabakhumbula noba uphakathi. Kwalontshwa-ke ama-institutions wonke agcina manje selontshile-ke kwi-KZN. Still noma selontshile kwi-KZN, yasiba khona futhi i-appetite kwabanye abafowethu ababesuka futhi e-KZN bekuma-institutions ayengaphandle kwe-province yethu. Nakhona futhi it was the same operation. Uma bebuza ne-youth kwi-leadership yababa uMfeka, waba nogqozi olukhulu ukuthi the tax expand. But ngiyakhumbula nje ukuthi at the time efuna i-expand ize ibe kuthi at a central level, but sase sicela ukuthi hayi akaqala ivuthwe la kwi-province. Nangampela yavuthwa-ke, ama-challenges of course ayekhona, kodwa we were able to conquer ngoba into ebalulekile ukuthi sihloniphane, sisizane. Ngiyakhumbula nje ukuthi uma ngabe siyongoye yayingekho, babengenawo ama-funds okudlula iMangosuthu, ngoba thina mase sis-allocate i-vote number sase sikwazi ube ne-budget eyenkonzo. Ngiyakhumbula nje at that time yawu 33,000, so sasikwazi uku-request i-transport nokudla. Sasikwenza-ke kodwa noma kwangavumelekile, sasikwazi ukuthi sitshele abafowethu e-DUT ukuthi hambani niye-ema-res aseMangosuthu edrobheni nabase-KZN, so that uma ngabe kufika i-transport ningene kanye nathi sihambeni sonke siye ongoye. Indlela esasihlangene ngayo leyo, ngoba kwafuze bona baflock out imali from abazali babo. Sasizama ukuthi sikunqande ukuthi abazali begcine bethi bezosifundisa sesibhizi nasifuna imali yokutravel. Sasihamba kanjalo, sitholane kanjalo-ke, sibuye futhi kanjalo kube right. Yes, singakho ngalesa sikhathi kwaze kwafika nalento ukuthi hayi njalo uma ngabe siba ney'nkonzo asithi mase sicule ngokwama-institutions sihlangane futhi kwakho ubumbano nge-mass choir. Lena namhlanje sisayibona isasekhona i-mass choir. Besides KZN, what other province launched after KZN siqedile? Which province had ukuluncha emva KZN? Uma ngikhumbula kahle baba, the next institution and the next province to launch kwaba iGoli. I can't recall exactly institution eyalaunchayo-ke eGoli, kodwa ngiyakhumbula ukuthi nje kwaba iGoli. Ngicabanga ukuthi iCape Town ifike kamumva. Angikaze ngwabona-ke i-dominance engako futhi ye-Eastern Cape. Kodwa mhlawumbe okunye umuntu akakuveze kwabeni ukuthi ngiyakhumbula kuzoba ne-launch yokuqala eMangosuthu. Now that sasinayo i-constitution yenkonzo, sesi-amendile, we could not call i-student wing, i-structure sabafundi, i-The 12 Apostles Church in Christ at that time. Sasihlezi nje singabazalwane nodade, sikufuna manje pass i-100 constitution. Sabuzana sonke ukuthi okay, sizothi yini-ke le yabafundi. Ngiyakhumbula nje ngoba ngangikhona. Kwavele kwakhuluma umfowethu umtshali. Wathi hayi kunganjani masingayibiza nge-student organization. Hayi sathi nathi hayi siyavumelana. Sekuyigama-ke le-Taxo-ke manje. Savumelana ukuthi hayi baba ngoba lokhu usukwambulelwe uNkulunkulu angeke sisakuphikise sekuyikhona. Lazaleka kanjalo igama le-The Taxo. Ngoba sayishintsha i-constitution yahamba-ke. Siyazi ukuthi inkonzo igcina ishintsha-ke negama, but it remained student organization. Sase sakhelwe emkhunjini-ke owodwa kwaba i-Trinity. Ngokubukelela-ke ububanzi benkonzo nobuhle benkonzo, but still student organization ayizange ize ishintshe. So ngizama ukufaka ukuthi yazaleka kanjani negama lazaleka kanjani.
and konke lokhu kwenzeka ngo-2007. Yes. Thanda ukwazi ukuthi yiziphi ingqinamba enabhekana nazo uma semsungula lento ya-Tucson. Ama-challenges ayekhona ngoba manje ngathi nomsindo manje ngendaba yokusakhona abathi manje u-Tucson wasungula yilapha, khona abathi u-Tucson manje wasungula yilapha. Yiziphi ingqinamba kade lamele ayifeyisa lento lena e-Tucson? Baba sebekhona iy'ngqinamba ezibe khona. Okokuqala nje ukuthi i-Ditex uma ifika ama-structures enkonzo akhona, they are functional ngendlela zabo. Now uma kufika abafundi kuyinto entsha eyenzeka futhi enkonzweni kubantu abasha, ekhona ama-structures, your central youth, your provincial youth structures. So kwakuba khona-ke lokho ukuthi kwangazi ukuthi kunokuklesha ngokuthi laba bafuna ukuzimela, why bengangeni ngaphansi kwe-umbrella yalama structures a-existayo. But lokho angifuni ukuthi kwakube i-conflict. Vele into mangabe isungulwa ngoba nabanye babeze bethi hayi i-Ditex ayiqalanga yinina, nami ngafunda ongoye ngesikhathi esithize sasikhonza ngaphandle sibamba inkonzo. But-ke we were able to overcome that. Njengoba ngisho ukuthi kwakukhonzwa, ngenza example nangobaba wakho uZungu, ngenza example ngoba mncane wami wayefunda ongoye, baningi abanye babefunda kodwa ayizange izibe registered kuma-SRCs, ingene kuma-structures affiliated within an institution, ibe ne-vote number, yaziyo ukuthi nali ibandla elikhona. So enye challenge ukuthi-ke la sikhokhelwa babumveleli ngaphakathi. Now uma ngabe kufanele sihambe siyo-attenda iy'nkonzo ezingaphandle, in particular ama-meetings mhlampe a-interlink-ke thina nenkonzo, kwakukhona ukuthi thina fanele sireporte kubabumveleli. So invitation bengafikanga kubabumveleli, angikwazi mina njengoyengwa ngu-chairperson sengithatha nje ngiya-requesta ngifuna i-transport, sesiyahamba siya emeetingini ebizwe ngaphandle kwala sikhokheleka khona. Kwakufuze-ke sihambe through babumveleli. Kwakukhona ukuthi hayi ikhona i-youth structure, mase kukhona i-youth structure fanele nenze lokho okwenziwayo. But ngenhlanhla enkulu sasikwazi ukuthi hayi babumveleli nayo invitation, bamvelela xhumana nabamveleli wasongoye, xhumana nabamveleli wase-DUT kwakubambeje. Ngiyakhumbula kwakubaba uZondi at that time ongoye, nase-UKZN futhi kwakubaba bangikhumbula kahle ubaba uMakhaya wakwakhokhela nobaba uKhazi wakwakhokhela khona. So babaveleli-ke kwasebe ngeso of a cluster yabaveleli kuma-institutions. Bese kuba khona ngaphandle-ke obaba overseer ababe-coordinate ama-youth. Kwase kubalula ukuthi makunento as much as ingene ngo-PYC kodwa kube khona ubaba umveleli osebenza ne-PYC, ubaba uHadebe at that time angikhumbula kahle, bese kukhumela ubaba aveleli iphaseke kanjalo. Sasivimba ukuthi singabe umhlambi kazalusile ngoba nabo abafuthi babe kade benabo abaveli ababekhokhela ngaleso sikhathi. Enye-ke futhi yey'ngqinamba ukuthi yayisibaningi appetite yokuthi ngoba sikhulile i-Ditex kwi-province, sekufuneka manje kube ne-structure esizoba engazi ukuthi si-provincial, si-coordinate-ke manje sibe ne-central command. Nakho naseGoli uma ngabe sekufika u-Ditex sekufuneka at that time manje ukuthi hayi-ke sekufuze kube no-chairperson ozophatha wonke lama-chairpersons akhona ama-institution. But at that time we felt it was a bit early because sasifisa ukuthi as investors so that we find our foot, we find the culture, ukuthi i-culture yethu ezohamba ngayo izoba yiphi. It took about, I'll say, good 10 years. 10 years ukuthi i-city found each other, so that we find each other singama-different institutions. Nanokuthi-ke enye into abanye babafowethu babe nakho ukuthi uma sebephuma kuma-institutions, njengoba nje kade ngu-chairperson, mase ngibuyela ngasekhaya kunekomiti abamvelele, kunekomiti lama-zone. So bese kuba ngazuthi by default mase ngibuyela ngasekhaya sengibuya nalento ukuthi hayi ngu-Ditex mina ngiyo-practice about Ditex, kanti lento le culture igcina ngaphakathi esikoleni. Mase ufika futhi ngale
ubuyela nje kuma structures enkonzo lawa khona. Uma ngabe uNkulunkulu ekuthanda ekukhumbulile nezisebenze ikhona lapho kuthiwa baba uZungu awusibambele lo mnyango awusilekelele la kodwa ungabe usubuya nokuthi wena ngoba uphuma e-university hayi manje nami usubuyele ekhaya futhi usazofike usuzoba uchair manje. So kwakunaleyo nkinga ukuthi ke babe kwakushayisana abanye bafowethu bekhala ukuthi ayi ngathi nema senibuya nifuna ukusiphatha senifuna manje sizwe ngani into eyikhona le ama challenge kodwa ke akona ama challenge amambi ngoba egcineni wonke umuntu ufuna ukusebenzela inkonzo ukuthi ikhule ibe yinhle. Okunye futhi okwaba ama challenges babuzungu ngiyakhumbula nje at one stage kukhona umzali wangasamandeni owathi kumina eyakhe ingane akafisi ukuthi ibandakanye nathi akufanele izwe ngathi esikoleni izozwa ngaye. Kwangiphatha kabi kodwa ke I made it a point ukuthi baba ngimvakashele ukuze azi ukuthi yini indlela esiphila ngayo mangosuthu. Baba wayinkonzo baba beyingceke futhi kodwa ngicabanga ukuthi ngoba yayikhulunywa kabe mhlawumbe i-Ditexo ngasemakhaya abafowethu ababengayiqondi besemakhaya so abanye babazali base beba reserved ukuthi ingane zabo iparticipate only to find ukuthi mase ingane sifika ngaphakathi kumnandi kakhulu. But ingakho ngithi ke indlela mhlawumbe nebehavior yabanye ababengaphakathi mase bebuyele emakhaya nje stigma sokuthi ngathi sifuna ukuba the elite group of the church, which was not the case. Kodwa nakho lokho we were able to overcome that. I think inayi challenge angifuna ukuthi ke kwakuba ne challenge yokuthi basabanye bebona sebehlukene sebengcono vele phela baba into yemfundo enkonzweni bekunakho ukuthi mawusufundile mhlawumbe uzoba mkhulu kunomkhokheli ukuthi sizophakama sizoba ngcono kodwa ke into eyayifuna nje kuba istigma esiphazamisayo kodwa ukuhamba ngoba nabafowethu bakadisa sihlezi nabo kwaze kwabasiza abanye baba ababesebenza emafemini ngalinganisa nje ngoba uXaba namhlanje ubaba uMshumayeli uthisha kodwa sifika eMangosuthu wayekade esebenza nje emafemini waba inspired ngokuthi naye waba umfundi so abanye benkonzo ababengafundi futhi bengenama plan kodwa bathi masebebona iDitexo nabafundi bephila baze bafuna nabo bahlangene as a result abafowethu nje bahlale befakaza ukuthi babona ama students enkonzo base befuna ukuthi bazofunda so that is how we overcame ama barriers nanokuthi into yasisiza futhi enye ukuthi obaba bopostoli babekhona babukhumalo nobabundlovu in this province babe supporta kakhulu iDitexo futhi babeyazi ukuthi soba namaphutha njengezingane and ubabundlovu wayehlala ekushumayela ukuthi izingane lezi bazali ulusha lolu banamaphutha abantwana kodwa ningabakhapheli abantwana kude nithi o devil ingane ziyekeleni zidlale zenza amaphutha nizifundise nizikhulise ngeculture yenkonzo so leyo support yayisenza ukuthi nathi sibe nogqozi lokuthi yes noma sona kodwa ubaba he leaves that room ukuthi siyingane singabantwana egcineni yagcina intshaleka ke leyo culture of acceptance even nakubazali because qala baba inkonzo was very strict kakhulu and ngiyajabula manje ukuthi even nale nkonzo yogcina sikhona esiye kuyona usihlalo wenkonzo uthini kubaba uyabonga ukuthi basivumele sibe yingane zenkonzo izingane ke hlezi zifuna ukujabula uzothi uyaxolisa in advance ukuthi uma sijabule kwaze kweqa ubaba asixolele ngoba siyingane so iDitexo babemnandi uma ngabe ungenile inkonzo yeDitexo waphila waba umntana wenkonzo waba udade waba umzalwane ujabule ngesikhathi sokubusha bakho ubudle kahle ngeculture yenkonzo ngokuba umkonzo uphume futhi ube inkonzo ingakho namhlanje majority yama provincial structures KwaZulu Natal ngizwile ukuthi ama former leaders of Ditexo so Ditexo is now fitting into the senior structures of the church which is benefiting the church administratively the church is benefiting financially the church is benefiting spiritually the church is benefiting literacy wise the church is benefiting because everywhere you go you'll find leaders of our church and I can quote one of our leaders Engmazio
who's leading a very important portfolio in Richards Bay, Babu Ngam, is an academic of the church. Babu Zungu is a CFO of a provincial organization, Uhulumeni, Nnewu Yenkonzo. Recently we had Ubaba Umveleli, Ubaba District, graduating as a PhD. Inkonzo ikhulile baba, you know, and obaba abadala kodwa they still form part of our students. So abacabanga ngendlela ehlukile kuneyo. Yini mhlawumbe engenziwa phesela lami ukuthi lama generation o2 lawa, i-generation yabantu abasha nabantu abadala mhlawumbe basebenzisane kahle ukuthi inkonzo iqhubekele phambili. Ngiyabonga baba, inkonzo yethu isifundisa ngokuthobelana. Isifundisa ngokwazisa omncane nomdala. Ingakho ngiyengithande ukuquote kakhulu ubaba uMpostoli uNdlovu ngoba kule minyaka mhlambe ewu10 15 inkonzo idithexo isa establish ubaba uNdlovu uyena baba bepreacher kakhulu beshumayela kakhulu enkonzweni zethu ebekwazisa baba ukuthi omncane akahloniphe omdala nomdala akahloniphe omncane lento ke iqalela emakhaya masikhula awuliphakamisa izwi umuntu omdala awukhulumi nomuntu omdala umile awusho umuntu omdala ukuthi ngifuna inhle kakhulu inkonzo yethu ngoba isifundisa uyebo baba so uma ngabe umntwana uhlezi ufanele ukuthobile uma ngabe uya encekwini inceku imele uNkulunkulu ngoba sifundiswa kanjalo ebandleni labapostoli ukuthi umkhokheli umele uNkulunkulu phakathi kwami ingakho ke ngithi kufanele kube ileyo ntobeko esinayo nokunikezana indawo nokuthi wayehlala ethi ke umfowethu umtshali uma esifundisa esikhulisa esesihlalo wethu nje ethi uma ngabe sibizana ngabafowethu nodadewethu ngathi siyalingana kwesinye isikhathi kodwa uma ngabe sazi ukuthi kuphila ubaba uZungu at his age sasibizana ngobaba sasazi ukuthi kufanele ngehle maqhamuka uZungu noZungu maqhamuka ubaba uyengwa ehle kanjalo nodadewethu maqhamuka udadewethu bani ehle kwasiza ngaleyo culture yasiza kakhulu ingakho kwabalula ngoba nje sifike emakhaya mhlawumbe mina ngikhulela kakhulu emakhaya ubaba uShumayeli Shandi wayengibiza ngobaba uyengwa kwi-age of 15 16 so ngangizibona nami ngubaba ngibona ukuthi kufanele ngibe responsible njengobaba enkonzweni so ngizama ukuthi ukuyipreacher leya gap abantu abadala ababekwenza babe sivele bekwenze bakunikeze lento yokuba mkhulu enkonzweni kodwa futhi ekubeni mkhulu ngoba inhlonipho nayo ufanele wehle wazisa umuntu omdala so iculture yenkonzo I think iyasiza kakhulu baba ukubreach the gap akukho engathi mhlambe kusha kungakenzeka ngaphandle kwalezi imfundiso ezikhona zokuthobelana nokuhloniphana nokwazisana njengoba inkonzo isifundisa isiyala bese ke imessage yolusha imfundo bafethu nodadewethu ibalekile iwukhiye imfundo eyingubo eyokusingatha ikwengama ekufudumeze nesikhathi samakhaza imfundo iwumpheme futhi eyophephela kuona nesikhathi kunelanga ngobani na uma usufundile nendlela ocabanga ngayo nomoya ongcwele usunawo nendlela owenza ngayo izinto iyahluka iyakwenza la ukuthi ukwazi ukuphila njengalokhu athi uJesu kubafundi bakhe baba basezweni ababelona belizwe bagcine besezweni so ukuze nathi sibe sezingeni lempilo esiphile emhlabeni kodwa sibe futhi singabantwana bamandla kaapostoli ukufunda ke kuyenza ukuthi ngiwumuntu nami ngikhule ngikwazi futhi ukuthi ukumelana nesimo sempilo bese inkonzo yabapostoli ithuthuke ngokufunda kwami ngingafundeli ukuhlula inkonzo ngingafundeli ukulungisa inkonzo kodwa mase ngifundile sengiyazi ukuthi inkonzo kufanele ngehlule uma ngihlulwa inkonzo ngiyobe ngihlulwe uNkulunkulu ofanele ngimthobele angilawule kodwa uma ngase ngifunde bese ngithi mina sengizoshintsha inkonzo sizoqondiswa yimina kuzohamba kanje kuhambe kanje ukhona umoya ongcwele umpostoli asiphe wona ukwenza lokho okwethu ukuthi imfundo singayenzi ibe isinengisa kodwa siyenze ibe ikhambe elihle lokwakha inkonzo nelokuthi abakhulayo bezemva kwethu babone ukuthi isifundise umuntu masefundile enkonzweni kanti uba nje uyehla athobeke
ahloniphe, athumeke, alawuleke. Kufanele silawuleke. Elikhulu kakhulu engihlale ngilisho, asivumeni inkonzo isehlule. Uma inkonzo isehlula siyoba abantwana bakaNkulunkulu, siyozuza umqhele wokunqoba nokuphila okuphakathi. Abayolandela emva kwethu inkonzo bayoyikhulisa kakhulu kunakuqala. Njengoba ngithi mina inkonzo the text is 20 years next year ngoba yalontsha ngo-20 May 2007. Kulo 20 years baba, a lot has happened. Kodwa one thing engizigqaja ngayo ukuthi now the ship is stable. The ship is stable and the new era has begun. Esasikwenza thina yokwenziwa manje akufani. Kodwa futhi we cannot hold back and say hayi lungisani laphaya, lungisani laphaya. Khona umoya ongcwele, into kaNkulunkulu, into yompostoli izoyilawula yona. Siyabonga. Obani phehla lami abantu ongafisa ukuthi sibacredithe lana siba-acknowledge as abantu abafika nomqondo kulento kaTaxon ayisungule ibe khona. Baba, sizokreditha umoya ongcwele qala. Sizokreditha umpostoli qala. Ngesipho sikamoya ongcwele asiphe sona ukuba asiphe sibe nothando lokuthanda inkonzo siwulusha. Bese ke sibonga ama individuals nami engiwakhumbulayo. Ngiyakhumbula udadewethu noNhlanhla. Angimficanga kodwa igama lakhe laliphezulu ngaleso sikhathi. Udadewethu uThabile Gumede, igama lakhe laliphezulu leso sikhathi. Ubaba uBheki Ingcobo wayekhona naye, igama lakhe laliphezulu. Ubaba uThami Ingcobo wayekhona naye, igama lakhe laliphezulu. Ubaba uJJ Mtshali was an overseer namhlanje. Engafika-ke mina esekhona. Ngoba udadewethu Thabile ngifike esekhona kodwa bese ewumsebenzi waka-finance. Yes, so kwaba khona ubaba uMthiyane, ubaba uJesit namhlanje, kwakhona uSister Mtshali, uSilindile. Ngiyakhumbula ukuthi wayenobhala mangaba ngomgcini mafa. Ibona safikela kubona. Kube khona mina emva kwami ngoba mina ngaba u-chairperson emva kwababa uMtshali. Angizinike credit ngaba khona ngafika kusetshenzwa ngasebenza. Emva kwami kwathatha ubaba uYalu wase-Eastern Cape waba u-chairperson. Emva kwababa uYalu kwaba ubaba uDube wasempangeni. Emva kwababa uDube kwaba ubaba uSangweni, umzalwane uSangweni. Emva kwababa uSangweni kwaba ubaba uNkwanyana. Ngicabanga ukuthi-ke emva kwababa uNkwanyana kube sekuba-ke i-era entsha, nami ngahamba ngaphuma kwi-province. So I lost track ukuthi-ke who took over after that. But labantu engibabalayo nje, I can go back to the 4 names engwakhumbulayo: Sister Nonhlanhla, Sister Thabile, Brother Ngcobo, ubaba Oster namhlanje bangaphosisi, Baba Thami Ngcobo. Those are the people nobaba uMtshali ngithi baba isisekelo. Ngoba isisekelo sase UKZN ngiyakhumbula kahle kwaba ubaba uMenzi Biyela enobaba uThusi. Yes. Good baba. Ukuthi usiphe isikhathi sakho kahle nami. Siyazi ukuthi umuntu obhizi kodwa kahle ukwazile ukuthi uhloniphe isicelo sethu baba. Siyakubonga kakhulu kahle nami lokho okwenzile kahle. Siyabonga baba. Siyabonga kakhulu bafowethu.